in the name of the Lord. Every strong man of this place, we pray to every spirit of liquor, every spirit of debauchery, every spirit of alcohol, we never shall not tell the Messiah. Machines are the Lord corner, machines are the Pandas, and call in the name of Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Amen. Sisamile nje bazalwane siyacela ngicela sikhuzele izingane zakagwala sikatshatsha lasekho kagwala zisiyeke umsindo please. Siyacela bazalwane sivala amehlo everybody for 2 minutes. Siyakhuluma kakhulu mfethu ngalo moya siyazi abantu bala ibona abantu bendawo ibona bayi-understanda kangcono indawo kunabantu abafikile. Hallelujah. Khona indawo engangakuyona la yangasekhanga kwathina sisuke eMarangeni ethuise coffee farm le ndawo inebhadi elilodwa indawo yase coffee farm kushona amadoda kusala abantu besifazane. So inomama abaningi inemizi eminingi emihle kodwa amadoda awekho. So idemoni libusa in that place lidila namadoda. Hallelujah. Kusale abantu besifazane. Amen. Ngezwakala bazalwane. So nina abantu bakatshatsha nini efana ithandaze kangcono more than these people abafikile le ndawo angasibona bala, because nina niyazi kangcono indawo more than us. If le ndawo khona ama drugs niyawazi, if le ndawo khona ubufebe niyazi, if le ndawo kusutshwala niyazi, yonke into ekhona kule ndawo niyayazi nina. Amen. Nithi iBhayibheli alikho elinye igama esinikezwe esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Ngicela wonke umuntu lento engikufundisa lento ka2 minutes iBhayibheli uyafundisa izandla zesokulwa imino yethu ukuhlasela. 3 minutes of prayer. Ushaya izandla uthandaza iBhayibheli ufundisa izandla zesokulwa imino yethu ukuhlasela. Amen. Ngicela wonke umuntu for 3 minutes ungaqalazi umuntu. Ngoba isikhathi uthandaza kunento umoya ingcwele azoyenza in the atmosphere kwekamoya. Ngangayibona wena kodwa kwekamoya uNkulunkulu ngengcwele noSathane namademoni ayabona ukuthi kuzobe kwenzakalani. Hallelujah. Ngiyacela nje without just any time if uthandaza ngesixhosa ngicela usiye ngesingisi uthandaza ngazi isixhosa sivumelekile la ebandleni. Amen. If isingisi ngiyacela bandla usithandaza ngazi isingisi asinankinga nazo. Ngani ngicela usunime ngenyaso siyathandaza. Hallelujah. If you Africans ungathandaza nga yonke language. Ngeke nje bazala unqena ukuthandaza 3 minutes. Into ezokhulula indawo yonke bese kugcina kukhuleka ngisho nabantu bakini abangekho kule ndawo nezingane zakho. Amen. Siyacela nje bazalwane as I'm speaking ushaya izandla everybody and begin to pray. Shaya izandla uthandaza kuma shakatata hato. Selama ando ya lama ando tuna masiya ya. La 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 la.
In the name of Jesus, we shall burn with fire.
They shall not die before time. They shall not die before time. They shall live long in this place. In the name of Jesus. Kera makando sema ata. Shande shakatu. Jesus to each and every house. Sooner than the church, I get a level steamer and churches hands. Yanuel Mapafe, Papa Sakato. Tima Candente, Tamante, to Sakala. Sunabando, Sende, Tasia. The whole person of God in the church hanging down. It shall be surrounded by the precious blood of Jesus Christ. The Bible said the name of the Lord is Jesus, a strong tower. Those who run unto the certain protector. We decree and we declare that charge our prayer, my God, shall never be the same again by the power of the name Jesus. Siyabonga. Sengixoxa nomntwana nokuhlala naye ekhaya. Uphilile. Esiphile ngo-2 o'clock bengila. Kathatha ngivuke ekuseni ngiphathe kabuhlungu ukuthi bengila ngixoxa nomama Zondi sengifika la. Ngithi bengila. Ngibone izindlu ngade houses. Kule zinto azikho kumenzo bengitshengisa ukuthi kukhona amantombazana egqoka amathawula naked. Amen. So bonke abantu besisabe bengena khona bangene kulezo zindlu. La khona amantombazane naked anqunu. Kungene kwenziwa yonke inhlobo yamanyala. Ongayicabanga. Haleluya. Then ngavuka ekuseni ngisikhulunkulu ngiyahlanza kule ndawo ethi ngikuyona ngihlanze ngegazi lika Jesu. Haleluya. So pasiyambonga uNkulunkulu umoya oprostitution ukudayisana kwemizimba. Ngaba inkonzo iqala nje umama uzobathi ngithatha imoto ngisala lapha emarobhothi because this is the gate yongena kule ndawo. Zokuthi fa ingene egate uma ingena kule ndawo. Sibe silapho thatha usibonge siyothandaza. Ngiyothi nami imoya ekhona yongena kule ndawo. Siyanivalela egameni lika Jesu. Haleluya. Abazothi bengayithola imisebenzi bathi solution bokudayisa ngemizimba. Ithe Bible umzimba wathi ithempeli kaNkulunkulu. Ila hlala khona uNkulunkulu befuna ukuhlala bazala kahlala endaweni. Ahlala ngisho ematendeni ingabe sisukile la sikhonza khona. Saza la uNkulunkulu akahlala endlini. uNkulunkulu ayikho ematendeni but uNkulunkulu live in us. Bufuna ukwazi uNkulunkulu ayihlala khona uhlala kithi. Ingakho ugovernment wavala amasonto engazi bevala amasonto. Kuvala amasonto but uNkulunkulu sasamba naye. Because God is no longer live. But God is living us. I'll share that I have God within me. Share that it's a number within me. Ngilala noNkulunkulu. Uma ngifuna ngiyamsaba umuntu adethakatha wona nothakatha kini kanti kodwa usutholela umthandazo uzothongena ekhaya izinto ezishele ekhaya zizovele ibaleke singazi ngishise yini kusho abatshela bathanda ababhebha worshipers nabasa usengizele ngangena noNkulunkulu
ngale ugula into ngizokhala nayo yenza noma ingane kepha engasafuna ukholo ingasafuna uzoshonzela kodwa ngoba ubela lento ayitholile izobenza balandele bathi nabasazi kwenze njalo kanti uNkulunkulu kama hambani nalento hambani ongena emakhaya hambani nesibusiso hambani nokubusiseka Lade bangayithola imisebenzi ukungena mama ukungenela ingane yakhe ingasebenza vele iqala iqasha izobiswa ngoba usuku wangena kule ndawo wangena noNkulunkulu abagula bazophila ekhaya uma bakhuluma amazwi ekhala kwathi wangekulungela lutho kodwa bathe sengizongafika noNkulunkulu ngengalungi before kodwa into engifike nayo yenza kulunge ngoba uJesu umalungisa yes ephumele noma khona inkosi enkulu kodwa uma ngingena yona le ndoda yayilungisa indawo yonke yakhululeka so ubuyongena ekhaya declare as a servant of the Most High God as you are entering in your house akulunge zonke izinto ekhade engalunganga izinto ade bophekile ekhaya ezongena kakhulu uvethi ngiyabonga sengenile sekulungile lonke kama shama selama phela masiyakho shalama angayana mano shama all is well. Oh yes. Usho njalo umnyuba kwaqala icolo lithi all is well. Unkosikazi wakhe nabantu abawela bahamba bayaphesheya beya ku competition. Indoda yasala ngemuva. Bathi umkhumbi uthi uphathi nendawo nolwandle bavela wacika bashona ingane bambuza lo baba wathi baba ingane zakho unkosikazi wakho sebeshonile uthini wathi all is well. Ngisababuyisa ngenze lutho wathi all is well. No David usho njalo ma uzale kushona ingane yakhe mamzondi sebembuza sho David ingane yakhe ishonile wenze njani ingane isishonile wathi ayikho into engayenza ngeke ngisuke mina ngeke ngenze lutho kodwa mina uzosuka aye kuyona all is well hamba nje ufike ekhaya uthi nje uNkulunkulu uthenga lo ababa lo ozacile all is well all is well basa anje ngivumela manje all usungagodwa ubusuhle nje manje ngiyakubona usuhleli ngoba uthanda ukungilalela kodwa all is well usungagodwa mase umnandi ugodwa usungakwazi basa akasasho lutho thatha manje uthatha isihlalo nisibekele kama all is well konke kuhle okade engasebenzisi uzoba right nina nibhalayo ekoleni uzophasa okay bazalwane nami usisi lo uthi lahlelwe ifoni sama khona ukubona ifoni angayazi phamisanda